Ngiyikhulelisile mfo. Ngiyikhulelisile ngani bengihlala nayo isikhathi eside. Ngesikhathi ngihleli engekho lo wakwami ngihlale naye isikhathi eside. Kwagcina kwenzeka yonke lento nje. Ilala nami mayiya esikoleni ngiyayihambisa, ngiyayilanda. Ikhawu kaningi ngoba uma singabala singabala iminyaka mhlampe elapha kwemibili kuya kwemithathu kuze kube manje. Impela nje lala nje embhedeni kamama wakhe, lala nami mina kahle kahle angizesiye ubaba sengiyindoda kuyo. Nayo isiyakujabulela lokho ukuthi makukhona ubaba izoba comfortable ngoba ayazi nje ukuthi umama wayo ngambhekela obani njengamanje ithi kimi baba bona nje